Sakubingelela phezu kombulu umukelo emakhaya kwesimanje lethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefika ngesikhathi. Kuyinto zokhulu umukelo emakhaya ukuthi ube nathi la kwesimanje lapho esilethela khona indaba zamaskandi. Ngaphandle kokuthi ngipholisa amasi ake ngihlale kuzo indawo zamaskandi ngikuphathele zona uzoqala ukuthi uNavigator Gcwetha ushaya phansi ngonyaka ukuthi lento le beshiwo uDr. Tresekend yinto nje angakayenza leyo. uDr. Tresekend izolo ugqilazele umculi emsola ngokuthi akahloniphi ugadla abantu abadala futhi ngesikhathi embiza akazange kuye. Ubese esho uDr. Tresekend uthi umgqilaza ngokuthi kumele lo mculi lo agubhe i-toilet eyedwa ageze izindlu zakhona asenge aphinde abuyisane nefuyo. Kodwa lo mculi lo useshaya uqhibuqhoweke manje njengoba esesho ngempela ukuthi kahle kahle yena lento leyo beseyivuma ngoba bephambili kamkhulu. Kodwa manje ngeke esayenza lento leyo. Wasethi uyogcina ngakho ugqilaza omphako nabanye abantu yena ngeke alunge. La kuzokhumbuleka ukuthi umphako wagqilaza lo muntu lo ngokusho kwamphako ukuthi wayethi mayibuka i-TV ebona umkhulu eze nobhoko efuna ukumgwaza noma elele ephuphela umkhulu lo efuna ukumgwaza ngobhoko. Kwaze weza-ke wazoshweleza kumkhulu Tresekend ngembuzi. Kuzokhumbuleka le video le khona kule channel lapho khona umphako ezoxolisa. Kodwa-ke uNavigator uthi yena lo muntu lo akamesabi. Uma ukuthi ufuna ukwenzela lezi zinto akathatha amathwasa akhe kube yiwona azomenzela lento le. Yena ngeke akwazi ukuyenza lento le. Wathi yena uhlakaniphe kabi ukuthi usengenza yonke lento le. Mbukelo emakhaya ngabe wena ngokubuka lolu daba lo ngabe wena uyibona kuyinto e-right ukuthi yena uNavigator Gcwetha asho kanje ethi yena ngeke asayenza zonke lezi zigwebo lezi enikwe uyena uDr. Tresekend. Ngabe wena ukuthini umphala wakho? Ngabe wena wenze kahle noma wenze iphutha? Yena ubhuti uGcwetha ngokuthi athi yena akasazenzi zonke lezi zinto lezi obekuyisigwebo sakhe. Kuzokhumbuleka futhi ukuthi akuyena umculo wokuqala njengoba uMjaheni umfokashelembe naye-ke wagoloza egqilazwa uyena umkhulu. Uzokhumbuleka kodwa uyena uShelembe waze waya kwinyanga edumile uMatatazela. Uzokhumbuleka uMatatazela lenyanga leyo umgqumeni oyicula ngayo ethi ikhubala lami liyasebenza ngibone esibayeni lo muntu lo ogadla thina. Uzokhumbula leyo ngoma leyo. uMatatazela-ke wabe esegqilaza yena uTresekend futhi lesi sigqilazo saTresekend sangabe sasebenza kuye umfokashelembe. Ngabe wena uyibona kanjani le ndaba? Kungenzeka ukuthi noNavigator useyile uMatatazela uzokwazi ukuthi agabe noMatatazela kube uyena akamlwelayo. Ake hlala ezansi-ke sizwe umbono wakho ngale ndaba. Nayi ividiyo lapho khona esho ngempela uNavigator ukuthi into engeke yenzeke le akayi kumkhulu futhi ngeke ezenze zonke lezi zinto lezi beshiwo umkhulu ukuthi azenze. Ake hlangane ezansi sizwe umbono wakho. Kwesimanje izona indaba engithe ngaphathela zona esikhathini samanje. Siyabonga. Yey, lo 3 second wena uyangidakelwa. Nimtshela ukuthi ngithemela ela uyangisanganela. Uyinyanga enjani engenamathwasa. Kanti sebasho lapho October no Sokhelo wayechoma ngabo no Chronic abelunga belusinkomo. Mangabe funa umuntu azomenza umkhovu. Ngithi mina njengamanje akasho nobuild ifike ethe ngo10 inch beyipikili. Ahamba ayoqonqotha amathwasa akhe kube yiwona azowaphendula umkhovu ke. Hayi mina. Mina umuntu ngiyamlalela ke ngimlalela ngimbuke nje. Engipetwela isihlama. Into engizoyenza isigcino zovela uma engafuni ukwenza lokho ukuthatha amathwasa kwaphenduka umkhovu elokho engitshela ulwabisho engitshela udoti engensizwa ngumasi ngiyothatha nje ring force ngifike kube yimina ngimphambanisa imhlathi ngayo uma ezongenza ithwasa elisangene.